Zespriga ngabo kusho umdanso ngiphethe uShydow kusho umdanso ayibo Zespriga ngabo kusho umdanso ngiphethe uShydow kusho umdanso ayibo Entum pacto se mosha Mlindo Shydow beat la ponta na melusa zo mosha ngomkongi pezi amapoza Entum pacto se mosha Mlindo Shydow beat la ponta na melusa zo mosha ngomkongi pezi amapoza Ayo baba yo Lentum potri pezi amapoza Transformers Ayo baba yo Same time movies umshiso khohlwa Ayo baba yo umkumbazo ende siyamosha Ayo baba yo umpotri culture nisazokhotha ayibo Ayo baba yo Lentum potri pezi amapoza Transformers Same time movies umshiso khohlwa Ayo baba yo umkumbazo ende siyamosha Ayo baba yo umpotri culture nisazokhotha ayibo Awurele pex umdonsa nge-text na melonya nogcwele nge-flex Bhodloza khala ne-ex nale nabantwana vele the-best Lindo khuphula ipatrek one time vele sengiyanqonda phethe ugeli siyamosha namelo vele uyashisa phezu kwemike ngiyazifila ngenza kuphela ngiyarula yes ya awutanko please sengiyayivala phezu kwemike ngiyazifila ngenza kuphela ngiyarula yes ya awutanko please sengiyayivala Tanko please ngiyayivala ngiyayivula ngichaza bomzala Lentum poko ikhatsha same time ngewoke phara zonke ikhothani zogcwala you girl vele ngiyachaza dlala Shydow ngezaza dlala jikita ay mama Jovis lava dlala mpoti base amapoza enhle bazokhala transformer ibutsa ibhoboza Bhodloza mama Lindo na melo Shydow HLEZA mi vele sibaya sahlasela we attack ngazodlala Zespriga ngabo kusho umdanso ngiphethe uShydow kusho umdanso ayibo Zespriga ngabo kusho umdanso ngiphethe uShydow kusho umdanso ayibo Ayo baba yo Lentum potri pezi amapoza Transformers Ayo baba yo Same time movies umshiso khohlwa Ayo baba yo umkumbazo ende siyamosha Ayo baba yo umpotri culture nisazokhotha ayibo Ayo baba yo Lentum potri pezi amapoza Transformers baba yo Same time movies umshiso khohlwa Ayo baba yo umkumbazo ende siyamosha Ayo baba yo umpotri culture nisazokhotha ayibo Umpotri culture ngisazokhotha ayaspit umfana uzenza isikore sikhondla nyane esinganamosha ngumlindo ngisazokhotha angithi yacava ngiyamosha ngide best angithi yacava ngikhotha the rest ngaqala ngepop the builder ngisabanyisa ngiphethe utso wamampela Dr. Ayoba bengiba revise manje nginoShydow emambisa skidli isikadla shaya inamba marupha ayi kokota ayi pha Lindo yes yeah I walk am Gangnam style esichazi jikita yeah bafuna banimina emajita sazozwisa I mean itrick nalo uyazibonela liyashisa uyangifisa from mambisa enhle gibo yesiya awumanje preacher ma system elami ejivelwe kitchen hello namelo I mean uyayiqonda le mission esi unite so gcina saphumelela nzokuphinqina my sister uyashisa ozokuphika somgijimisa kanjani ya Moshka mandarisha place na ikininga Jordan malamle na sporo bangena baphuma izwa achu Bathi khupula iskili that's how we did it noni phela imali nokuphela iviki lama ching ching ingathi afiki lenti sasuka ijiki impintshi ayilana who's the boss ayikopela swana shiti nadala ntangi khona na uyazi yithanga transforming into another level ngiphethe unamelo abomuntu baphana makheke mina ngithanda yelo nasebumnyameni mangihamba ubheke hlezi kuneShydow sabuza ubuzile uzukhululeke lo no prento Ayo baba yo Lentum potri pezi amapoza Transformers Ayo baba yo Same time movies umshiso khohlwa Ayo baba yo umkumbazo ende siyamosha
Ayo baba yo. Umphoqi culture ngisazokhotha hayibo. Ayo baba yo. Lento umphoqi base amabhoza transformers. baba yo. Same time movies umshiso khohlwa. Ayo baba yo. Umgumbazo ende siyamosha. Ayo baba yo. Umphoqi culture ngisazokhotha hayibo.